Nginibingelele ekhaya lamaphupho. Uma umusha la ekhaya sicela ukuthi ushaye u-subscribe ukuze ngokulandelayo ungaphuthelwa uma sifaka ividiyo. Ukubaluleka-ke kokuthi u-subscribe, senzela ukuthi uma ubuza umbuzo kwi-comment, sithi masibuya nevidiyo eyimpendulo, i-notification izongena kumakhalekhukhwini wakho, ebese ividiyo-ke uyayibona ngokushesha kanjalo. Kanti uma unga-subscribe-ile, angeke uze ubone nhlobo ukuthi cha, impendulo usuyitholile. Ngakho-ke uma unombuzo buza kwi-comment sizokwenzela ividiyo. Uyakwazi futhi ukusi-inbox-a lapha ku-TikTok, usi-follow-we, inbox ucele inombolo ka-WhatsApp ozobuza njalo kuyona ekuseni uma-ke kukhona isibonakaliso obenaso. Nokubaluleka nje kokuthi-ke uwazi ukuthi ngabe lokho osuke ukuphuphile kubika ukuthini. Ake singene-ke kwelanamhlanje sikuchaza. Ukuphupha inyoka emnyama iphakamisa ikhanda. Igama elibalulekile nje inyoka. Kahle kahle lo muntu ophuphile obhale kwi-comment uphupha inyoka, ngoba ngiyazi baningi abaphupha iy'nyoka. Ukuphupha iy'nyoka kuyahlukana kuya ngokuthi injani. Kubikwa iy'nto ey'hlukene ngifuna ukusho kanjalo, yebo. Ngoba siyazi ukuthi kuney'nyoka ezinemibalabala engafani, akubiki nje into eyodwa ngqo. But isikhathi esiningi kujwayele ukuthi kube yisitha. Lona uthi-ke uphupha inyoka emnyama iphakamisa ikhanda. Leli-ke iphupho libika ukuthi-ke kunesitha sakhe esikhulu esikubhekile sihlezi sigadile ukuthi-ke wenzani ukuze sizokwazi ukulwa nawe, uyabo. Kwesinye isikhathi-ke sikusebenzisela imithi engalungile ezomisa impilo yakho noma ezokwenza ungalungelwa yilutho. Isitha-ke lesi esisondele kakhulu nawe. Ngicela ubuze umbuzo kwi-comment ngizobe sengikwenzela eyakho ividiyo. Uyakwazi-ke ukungi-inbox ucele inamba ka-WhatsApp bese uya-subscribe-a yonke indawo usilandele.